uthando lethu laqala kamnandi uthando lethu lahlanyisa abantu lathi malikhula baqala balibaza salibele empini kumhlophe kumnyama uthando lethu laqala kamnandi uthando lethu lahlanyisa abantu lathi malikhula baqala balibaza salibele empini kumhlophe kumnyama cala umqale wami cala umqale wami noma ungangipi yeshe inkawu zami-ke part 2 kuya ekhizini asibukeleni shaya mshayeleli kupuka lapho tshela we Sakhala sikhohlisana ngamagama uthando lwamila sengimthanda ngempela kupuka man awuthelele selungiselele zaka kwela isicelo ngithengile imoto eyinhle robas madoda drive man woza uphume lapha emotweni sihlanga amakhanya yilapho man ingane siyithengile amaswidi noma siyithengelani ibhuti kula phela sithenelani ngane kwenzenjani ithengelani ingane ithengelwani kwenzenjani dada ngithi ingane izodla cha ingane bhuti ngiceda kuyithengela idrinki bhuti asihambeni oh hayi kulula-ke lokho awungithengele noma ushokolesi cha makathathe bhuti makathathe mfowethu hayi-ke inkinga yikho-ke esidle khona into e-wrong lapho ngathi nokukhulumeka lapho hamba uthatha into oyithathayo asihambeni phela lapha silindile endlini hayi inkinga yikho bhuti singahamba urimi engazwakali kule angazora ukuthi ngivula into eziyi-2 ngesikhathi esi-1 mara lapho kuwe angizwakali angazi kanjani awuphinde futhi urecord yenza futhi irecord ebhuti sinenkinga la inkinga yani bhuti mangirekhoda ngakima akuzwakali kumele ngize ngirekhode ngalefoni cha futhi dlala ngayo-ke nikeza intwana yakho leyo
Hayi inkinga Hayi inkinga ngiyarekhoda nanga or ngikhansele record. or ngikhansele irekhodi. Khanseli, ungakhanseli wena nje uzokhuluma ngapha udlale ngapha. Problem amukho. sambini. Asambeni-ke. Shesha wena. Athi wena ya nyasi bonile. Wena meluze la or uze la. Shila mikijima somashi. Salango. Oh yeah, oh yeah. Oh man. Itamba shila mikijima somashi. I shall eat my bed. Let's eat my bed. Let's fucking that. I fucking that thing. I wanna be doing coach. We're gonna coach. Yes. So man. Get man. Shila mikijima. Unofika ilanga sema tunzwe hashila ongeka ya So keep palo na quantum. We put or keep it quantum. Galang ada man. We keep it quantum. Yeah. Chul. That Into wenza kanjani? Wonayo. Nifat. Mana kancane safaka lo egarage. Kufaka wena. Ngat. Kola Chinese. Upumile la wanda.
Drive ubaba. Sambeni Kanti asambi na. Yasibusiso. Asambi na. Ya? Ibuze kanjani kanti? Ibuze kanjani? Okay. Yeah. No, we are paying up. Dennis Condam. Dennis Condam. Yeah? Yini sifuna driver zonke le moto. Iban. The Condam alexandele move. Alexandele move the Condam. Yasibusiso. Ibisa move the Condam. Sure. Ungasusi lapho ngiphakathi kwenontuzana. Driver. Eh? Driver. Driver lubaba lo wala. Baba. Bawala. Ula. Litap. Litap. Wena yekela lapho ngizokutshela ukuthi hlika. Kuthi kanjani nama ngazi kodwa nje ngizokutshela. Hayi Nkosi yami. Ayashoda lama quantum, ayashoda. Hayi, ngisithi kanjani lapho. Ngithi yeshe wezinsi lo le yenzayo iyabheda. Alethe ngitshela. Siyasitshela makabuye ukuthi unalo noma akanalo bese ngiyamtshela ukuthi angene ke after. If akanala kanjani? Obvious. Hayi manje angaloko ni. Hayi mina ngithi Bawungaka abantu ababukele lapho? bebayi-3 sebayi-2 manje. Sibayithu. Uvole thathe leyo sebayi-3 manje. Sebayi-3 manje ababukeli. kanti lokubukela ni anga. Izole. Yeah. Ngitshela mthembu. Le ntwana le ngiyayitshela ukuthi ngiyayibuza ukuthi nayo i-Hilux na. Ngale ndoda eHilux ithini? Akangiphenduli ufuna ne-password. Lo munye eletha abantu bafuna i-ID. Oh, sofuna ukuhamba. Yabo le nto angeke yenzeke ngoba nawe ufuna ukubapha. Ayisho wuwe. Yeah. Okay. Uthi unalo. Ngoba bonke bazoyibona laba abayifunayo ID. Wangena singabatshelanga. Bathi kabiso safe. Habi silo. Madoda akugibela indlela kanjani? Ngenzeni?
Simqambe ne-ID. Ngimnike. Lika phakathi. Hawu lo muntu we-Hilux phela. Lo muntu we-Hilux. Hilux yena uyofunekala manje. Shoda yena lwehala. Alright, endoda i-password ongena u-29. Password 29. I-ID Lika lwe-Hilux kuphela. khululeka. Akangene sibone. Sathi saphuma futhi. Amaqeda ngena siyahamba. Yeah. Sihamba ngani? Ngazo zonke imoto. Siyalapha kuyandlu yangi ngisho lekade kutshela ngayo. Hayi-ke wena uzolida indlela-ke. Mfowethu. Hambe kahle ke ningagijima. Angeke sigijime. Futhi unumber 2 mama ngisikhilisele kuqala. Number 2. ID XQ 53 Hayi. 72. Maria Ngisheke ugogo ngoba ngathi angisamthandi. Bajala bonke. Phela ukhumbule ukuthi le episode senziwe episode 2 obvious. Mase impawayise before some. Ohlala naye ke ngizomthola edining ngokunye. Akulu. I'm coming. Baba yini bafowethu ngizomthola phambili ngomhleli nogogo. Hamba lentwana iyeza ngilinde yona yena. Uvuka baba isugogo. Makilini. ID please, okay. The ID ithi XQ 53 16 72. XQ 53 or ithi nginikile la kanje. Yeah, so ngayibhala ke bafo. Songa kale. Stop. Let's go. Ngicela uze ne-Hilux if unalo retix. Yeah. Yes. That's Alright, yeah, wena ufuna ugogo. yeah. Vuka baba isugogo. Satha-ke abantu babukele 5 abantu ababukele. Hamba mi. Alright, nami ngithi ngisigcinile phakathi silinde. Baba manje umakheka. Awurekhode la chili. Awurekhode ngizokutshela ukuthi iminyaka. Pressa lento le record. Le. Isikhathi eside. Ebaba. Uthi umntwana ngitshela ugogo ufuna amakhekhe. Kwenzakalani umnyango ovulile? Wathi unyango uvulile. Uvule. Yeah. Wena fika ungene lapho. Nawe. Eh? No, ubhalile la. Uthini? Coming, okay, yeah. Right. La umntana uthi ugogo angeke awathola amakeke ngoba last sambiza ukuthi azokhipha igroza wala. Uthini? What's kwathola amakhekhe? Ngoba ngenzeni? Awuzwa. Ngizwa. Yeah. Hayi-ke ibhadi lakhe. Okay, coming. Le ndoda kanti ithini-ke manje ngoba silinde yona. Lo mfana uthi uyeza man. Uthi coming. Izwa lesihloko sakhona. Uma phela sisime ngaye-ke phela noma sisihamba. Uthi ya. Nangu usabhala futhi. Uthi I'm in. Yeah. Ngicela ukuthi Ini ngoba akafiki. angacela umuntu ID. Hayi uyeza uma esithi